Ebese kodwa ngibe sengihlebela umama ukuthi kunomuntu esengimbonile esengiphila naye. Ngingakhathazeki angithembisa athi impela uzokwenza, ngingakhathazeki uzowakhokha amalobolo onke, uzofika nje ekhaya bengakaboni ukuthi ngikhulelwe. Ngangi-excited ngale ndlela leya. Ngisho nabazali bami nabafowethu silindele lolo suku ngoba sasiqasha amatende awu-2. Ngilindele ngale ndlela ngijabulile ngalobo busuku, wayelokhu efona nje. Engibuza ukuthi ngizizwa kanjani, ethi akakhoni yena ukulala. Usejahe nje ukuthi ngabe kuyasa. Kuthe nje ngabo 9. Umlisa manje akasemandla kufonini njengoba defone. Lutho 12. 1 phela manje. Fuze ngabe nje ziyakhala manje, DJ iyasha ingoma laphayana, kumnandi yonke into. Lutho umlisa. Mengithi ngiyaqala ngiyamfonela, alisangeni ucingo lwakhe. Umama uyabuza manje, bayabuza manje bonke abantu. Bathi sebekuphi? Sitshela umama. Ngimbiza umama. Ngimtshele ngimhlalise phansi. Amtshele usisi wami ukuthi ayisangeni ingcingo zalabantu. Umama asiqedanga, wavela wakhushukelwa ushukela. Ubaba ngiyakuzwa ungixolele maizulu sami siyatsheka. Ngiyabona lento. Mina ngiphume ePitoli manje kwaZulu ngiyaya lapha ngizofunda isiZulu. Yazi isiZulu saseKwaZulu. Ufike uzodla inyama esibayini kwaZulu. Sifundisa isiZulu nezinto zakithi kwaZulu. Zimnandi usiko lakithi ngoba uthathe kithi funeka ulifunde usiko lakwaZulu. Bekungitshela ukuthi ngishade umfazi womZulu wakwaZulu. Yabo bekufuneka nje ukuthi usushadile ubusukwazi konke usukufundile. Futhi waphinde wazothatha kwaZulu. Yazi kwaZulu sebukhosini. Sebukhosini kwaZulu. Funeka uzazi izinto zakhona namasiko akhona. Ma ukushada umZulu baya. AmaZulu ayabiza phela mina ngishada umZulu wakwaZulu isibongo sakhe yabo umZulu aphinde azobe ngwakwaZulu. Yena ukhokhela 16 weinkomo umZulu wakwaZulu. Ongeyena wakwaZulu 11. Bese kuthi wakwaZulu 16. Ngikhulu wasebukhosini ke kunzima kakhulu kube uzalwa inkosi impela. Yebo ma. Gijima no 24 weinkomo. Bangiqedile ama-pocket amaphelile. Ngahamba ngale ngayothatha iloan futhi ngiyadlala. Umama nje yena kwabo 16 wonke. Walotshola ngo-16 weinkomo. 16 wakwaZulu 16. WakwaZulu isibongo nje sakwaZulu siyabiza emalobolweni. Osuke sezalwa inkosi ke nomdadewabo wenkosi 24 weinkomo. Kunzima. Ukushada umZulu wakwaZulu ma. It's expensive. Nombani. It's expensive. I mean, I didn't know. I thought no. Sizofika lapha nje. Funeka umphathe kahle kusho ukuthi wamthanda ngoba wathatha umuntu onamalobolo abizayo. Ma phela mina umfazi wami ungitshela ukuthi ungawari man. Masifika lapha bazokuchacha sona. Anti phela manje sekukhona nalento leyo ukuthi uvela uhlakaniphe uthi uzothenga ifurniture. Ezinye inkomo ayiphuke. Ungayikhokhi zonke uyibalele ifurniture. Nanti ifurniture ithengwa abakwamakoti. So wena mkhwenyana umuthi awuzukuyikhipha ezinye inkomo noma abamakoti besho bona ukuthi asinawo amandla okuthenga ifurniture noma wena uthi uzoyithengela ifurniture. Bayayiphula inkomo lezi abayiphulile ke ama-furniture ayabiza ke manje. Mhlambe bengakuphulela no5 no6 bengakuphulela no7 ayabiza phela ama-furniture manje bathenga ibhokisi kuphela bona. Kuphoqile ukuthi alithengwe yibona ke abakamakoti akaphumi nalobi lona aphuma ngalo ekhaya ahlala phekwalo ngikhathi ezophuma ngakusasa aphuma ngalo nafika ngalo lapha kini esangweni enza yonke lento le yamasika kithi kwaZulu. Umakoti akaphumi nje. Akaphumi nje leli box lakhe liyalandwa ngakusasa mezophuma yogana usuka hle iphekwalo ephethe nomese wakhe abathi isinqindi. Ma mina I started paying lobola ne ngakhipha uncane nje and then ngabuya ngacedelela bangitshela ukuthi kumele senze umembeso. Khona nomembeso. Yena wakwenzela ingcoba amasondo.
angizazi mina ngithi mina bazokurobha vele angumZulu phela mina ngumtsonga kodwa phela vele abaningi abanye abayikhiphi kodwa khona kuthiwa inxiba amasondo emva kwamalobolo okukhishwayo futhi meqeda nje amalobolo sezoshada athatha umbondo uthwala umbondo umakoti ahambisa yombesa abakini athwala ukudla usuke ehamba nabantu bendawo nabanye omama amantombazane nje abendawo basuke kuthwaliwe impahla kunjengomembeso nje kanje kuthwele uzofika ambese lapha kini ambese umamakho usuke ephethe ubasket kamamakho wakhiwe ngelala onazo zonke izinto ezimnandi makhekhe maswidi in la basket nje kuba into kanjalo like umembeso nakho akhipha kodwa abanye vele ke kodwa abakhiphi kodwa nje khona kuyakhishwa ngabe sengiqhatha ke ingane yasekhaya ukushada umZulu wasebukhosini mina ngiyazi mina ngishada umZulu isibongo sakhe uZulu awusiyabonga ukusithanda bandla kwaZulu siyabonga ukusithanda kwaZulu bandla mara yena muhle so uthando una yayibona lento ukuthi mawuthanda umuntu noma imali bathi sifune ngayo uzowenza iplan ukuthi umthathe lo muntu angeke ujike yabo umphathe kahle uzofunda mina mengazi ukuthi masifika lapha kumele Zulu ndaba ezitha awu uthathe khona impela uthathe khona Zulu ndaba ezitha mageba yayibona lento sithula isikandaba wena wasenhla wena wakhula silebele mbamba lashona uzongenza ukuthi ngifone umfazi wami yabo lento mina angumZulu mina ngumtsonga nabo labola yayibona lento kodwa uyafunda mara ngiyafunda mina zithakazele ematsongeni mina yabona ngi5th 6th generation so angizazi kahle mara bona babenazo bona banazo mara mina angizazi kahle yabona mara umfazi wami uzazi kahle futhi yabona ngiyasazi ezakini ezaka umfazi wami eZulu ndaba ezitha mageba nani yabona sithula isikandaba nabantu bathanda iculture yabona lento siyithanda iculture yakithi siyayithanda kakhulu siyayithanda ngosiyami siyayithanda. Please tell me about yourself ngitshela ukuthi ubani ubuyaphi ma mina nguZekhethelo kodwa ke ekhaya kakhulu bangazi ngoMato ngibuya eKZN eShowe ngikhule nje ngingumntwana okhuliswe kahle ekhaya ngenkolo nangenhlonipho njengomntwana oqhamuka emakhaya ukwazisa umuntu omdala omncane nomdala noma ukuthi umuntu uyingane nawe uyamhlonipha nokusiphatha safundiswa nokusiphatha ukuthi umuntu uziphatha kanjani ukuthi umuntu wesifazane uma ngabe usawumntwana awujahi izinto zomjolo ini yabo usafunda isikole ufuna uzuqeda ungajahi uzuze ukwazi nawe ukuyimela mhlawumbe uyasebenza ubanja noma uyathatha ngoba isikhathi esiningi phela emakhaya isikhathi thina kade kusakhula thina kade kubheka ukuthi nje uma uyintombazane babheka ukuthi uzokhula uhamba uyogana kube nomkhonyana azozolobola ekhaya basi nje uma uyintombazane kubhekwa lonto uma ngabe umuntu wesilisa babheka ukuthi uzokhula uqeda isikole ufunda uqeda isikole usebenze uthatha umakoti so ke nami ke siyaphuma endleleni singabatwana nami ngathi ngiqalela umjolo ngifunda ugrade 11 kade ngizoba nebhadi ngithola ipregnant mengithola ipregnant okumfana aqala ukuphika aphike yena wayesesiqedile isikole sesebenza aphika umfana angiphoxe kubazali bami nasendaweni nje ngiphoxe yabo ihlazo lokuqala ukuthi wena ukhuleliwe kade wazi ukuthi uyintombi wakhulelwa endaweni musa khulela ihlazo safunda isikole seyingane phinde futhi sizophika isisu sakho hayi ihlazo ke lelo ongafisa ngisho ukugqiba phansi sukuba uyiphoxe wena waphoxa abazali bakho waphoxa ngisho isonto lapha enikhonza umndeni nje wonke usuku uphoxile hayi wasiphika umfana ke sisu kuthe uhamba ngesikhathi wasivuma wathembisa ukuzohlawula ekhaya meka ethembisile ukuthi uzofika ezohlawula ekhaya anquma idate azofika ngayo umfana abantu abazohlawula ke bafika ekseni kufana nabo abalobolayo
Lenkomo le yenhlawulo kunengizochaza kunalenkomo ngoba nje usho ukuthi ungumtsonga. Kunokuthi mengabe ukhulela ingane yokuqala umuntu wesifazane uyintombazane ekhaya. Ungazi ukuthi ubuthandaphi. Ngisho kuthiwa bekwaziwa kodwa nje ingane yokuqala mengabe uthi ubungakashadi iyahlawula leyo nkomo kuleyo ngane. Kukhishwa inkomo okuthiwa inkomo ingeza amagceke yokugeza amagceke ukugeza igceke lokuthi wena usuzalile la ekhaya. Umuntu olindele ukuthi azale la ekhaya umama wala ekhaya or umakoti la ekhaya. Hayi wena ntombazane ugeza amagceke. Lo nkomo leyo iyafika beyikhipha abakubo kangane ifika ayingene ekhaya. Okay. Iba ngaphandle ihlatshelwe ngaphandle ngalolo suku ayidliwa amantombazane angakazali or izintombi. Idliwa abantu esebezele nomama abantu besifazane nani ke besilisa ke enidlayo iphekelwa lapha ngaphandle. Okay. Yeah. Okay ke athembise umfana uzoyenza ke lonto leyo uzoyikhipha lo nkomo. Hayi kwesilinde ifika usuku azofika ngalo. Kushaya izikhathi zoba u6 ekseni izona izikhathi silindele ngazo ukuthi kube khona abantu abakhulekayo esangweni ekhaya. Hayi abafika abantu. Sihamba isikhathi beshaya u7 o8 9 ayi ngo10 impela sekuyabona ukuthi 9 10 akekho umuntu ongathiwa usazeze egcekeni nomnumzane ngabo 10 kubonakala ukuthi ayikho lento. Hayi utholakala ayi ngithukeke la ekhaya manje. Kuthiwa ngidelanga ukuthi ngibaphoxe ngokuthi ngikhulele ngisafunda isikole ngisayintombazane. Sengiphinda futhi ngizobabukanisa namanje nezwe ngisazobaphoxa ibethethe nginobhuti ke la ekhaya nobaba nomama. Ngithethise la ekhaya ke sekwedlula ukuthi ngathola umntwana ngaphandle kwemvumo waphikwa kwalomntwana nginayekelelwa yibona. Sengiphinda ke mina futhi manje ke bese ngiqamba amanga ngithi bazohlawula abasezi futhi kuzohlalwa kuthanga bengiqamba amanga bekuyiplan yami. Ngithole kanzima ngalolu suku. Hayi kwedlule lapho ngiphoxeke ngihletshe endaweni nginamahloni ngisaba ngisho ukuphuma. Kudlule ngithi kudlulile. Hayi kushuthi la ekhaya mina ngine tuckshop yami. Nje ngivulele tuckshop yami ngiyadayisa. Ngibuye ngidayise nezinto zokugqoka kwinkathi ngihamba ngeOde eDurban. Phinde ngihlangane nomlisa thizeni kodwa yena wasendaweni. Kodwa akuwasendaweni ngakithi just ukuthi ishowe kwesinye isifunda kwezinye indawo. Ngihlangane naye ke eDurban ngiyo-order. Mengihlangana naye hayi afuna inamba yami ngimnikeze inamba yami. Hayi kushuthi ke bese yafona sengisekhaya kuphela 2 days nje. Engafoni ukuthi ngosuku lesithathu abese yangifonela kushuthi useyayibika manje uGayi. Hayi ngicabanga lokho yakuphoxeka ukuthi ngiphoxekile. Ngimchazele nje istory sami ukuthi mina umuntu esilisa ngisamcabanga ngoba ngaphoxeka kakhulu kanje. Umuntu wakhona kadelanga ukuthi ngikhulisile wangishiya waphika ingane. Wathi mesethulile waphinde wabuye wathi uzohlawula nto safuna ukungiphoxa futhi again. So nje manje umuntu esilisa nje angisamthembi ngisafuna ngibona impilo yami nje. I'm sure bomukwatele ne after that day. Ngamkwatela kodwa bese ngipholile. Okay. Qala ukuphola sengidlulisile. Ayibika uGayi akhulume kahle ngalendlela leyo ngangokuthi ngize ngimthembe. Hayi ke ngiqaleke manje ke ngijole naye. Athembise nje impela ukuthi yena uzokhokha ekhaya ngijole naye. Ebese kodwa ngibese ngihlebela umama ukuthi kunomuntu esengimbonile esengiphila naye. Hayi ngimfakashela okokuqala khona eThekwini emqasheni wakhe. Hayi mengimvakashela kube right kube kuhle ngiphinde ngibuye ekhaya. Mengabe ngibuye ekhaya kuhamba izinsuku ngithola ukuthi hayi ngikhulelwe. Ngakhushukela ushukela ngathi sengizoyithini ke lento. Angeke futhi ngize ngisikhiphe lesisiso. Ngizoyithini lento esiyenzakela wabe ngayilindele futhi ukuthi kungenzeka lento. Hayi ngimfonele umfana ngimtshela ukuthi kwenzakale kanjena ke manje. Athi umfana hayi ngingakhathazeki athi ena asihlangane futhi ezofika edrobheni la ngasekhaya. Sazohlangana nje futhi ngaleyo mini siphinde sihlukane buyele yina kubo. Hayi angitsheleke sihlangane lifike lo suku sihlangana angitshela ukuthi angakhathazeki yena uzoyihlawula lengane
avale lesasikhala lesa ngoba ileyo yokuqala osokufuna ukuthi ihlawule kodwa mingahlawulanga uma uthola umuntu ophilayo kumele ukuthi ena ahlawule usuke ezohlawulela le yangane le athi hayi uzokwenza lo yonke lonto uzokhipha amalobolo akhiphe nalo nhlawulo uzobe vele ngoba vele na usonile izobe singena nayo nale ngane konke ngingakhathazeki angithembisa athi hayi impela uzokwenza ngingakhathazeki uzowakhokha amalobolo onke uzofika nje ekhaya bengakaboni ukuthi ngikhulelwe uzofika njengomuntu ozokhokha amalobolo kothi kuvele ukuthi ngikhulelwe uzobe sefikile ekhaya wazokhokha ngijabuleke nami ngijabule ngifike ekhaya ngixoxela umama ngimtshela ukuthi ayike sekwenzakale kanje asathi sathuli ngithi ungakhathazeki uthi uzowakhokha amalobolo uzofika azokhokha inhlawulo konke namalobolo mama jabule angihage angabule ngithi hayi ma ungaqala ujabule kakhulu ngoba awazi naqala ngiphoxekile namanje futhi okwenzekile eqaleni kusengenzeka namanje bese ngithi mina into engicela ukuthi ungenzele yona ngicela ukuthi ungitshenele ubaba nabobhuti ukuze bezongilekelela ngoba phela amalobolo manje yawazi ukuthi aseyibiza kanjani sekudingeka ukuthi kuba namadekho iyabukisa into yamanje ngithi ke ayi ngicela ukuthi mama utshela ubaba nobhuti kodwa ungaqala utshela umndeni ngoba emndenini nani niyazi ukuthi kuba nezinyoka ezivalayo sebenzisa imithi bayavala babopha nangeinhliziyo ungaqala utshela umndeni ngoba futhi mengathiwa isenzeke lento ibona qala bazosihleka akube into ethi yala ekhaya kuphela esilungiselelayo yaziwe ngibaba umtshethu nje engatshela umuntu nabobhuti bengaxoxela umuntu kube into yala egcikini hayi nangempela ke ahambe umtshela ubaba ayinobaba ajabula ngibize athi uzinto kanje kanje hayi ngivuma impela ajabule ethi ngiyabonga ngane yami uyobulivalile ihlazo esike sangena kulona before lokukhulela kwakho siphike isisu sakho ukuthi ethi mfana sethe uzokhokha inhlawulo aphinde futhi angafiki hayi ngempela nobhuti bejabule bangenelele ngoba bebesebenza nobaba besebenza bangenelele bengisiza anti phela kufunakala qasha amatende amadekho yonke lento ama-attire engizobe ngigqokile naye eyigqokile sifaniselene kukuhle ukupheka imali neqasha make sanquma ukuthi nje akuzukupheka thina la ekhaya yebo ama-catering yonke lento bathi nje bazongixhasa bangixhasa ngempela organize yonke into nje yaba kanjalo ngangi excited ngalendlela leya ya ngisho nabazali bami nabafowethu silindele lolo suku ngoba sasiqasha amatende awu2 azongena abantu ahlale abantu kuzoba elizongena abantu kuzoba ukuzophekela kulo le catering lapha abantu abazohamba beyodla khona kuzobe kune buffet abomama be society bayaza nabo bazosiza umphakathi yebo nomakhelwane yonke into nabo funeke badle akumele ukuthi kube khona umuntu ozophuma la ekhaya engadlile sasenze sho ukuthi wonke umuntu kumele ukuthi abuse ifamily ihlobo abangani sibizile nje bonke abantu kwalungiswa nami ngilekelela ngemali yami e-tuckshop naye kumkhwenyana sakhetha ukhala esifuna ukusebenzisa ngalo suku ukhala of the day hayi kukuhle kumnandi lafika lolo suku angilalanga nje ngalolo suku lolo ngendlela engangijabule ngayo ngililindele futhi nginovalo yabo kuzofika nabantu basemzini nokuphakathi kwabantu uzobungomphakathi ngoba phela ngoba wathi ngalelo suku futhi uzobe ngifaka nering ungithembisa umshado esengikhombisile nering wangikhombisa nje wayeshuthile ngikhombisa efonini wathi angikhetha wangikhombisa ngilindele ngalendlela lengijabulile ngalobo busuku wayelokho efona nje engibuza ukuthi ngizizwa kanjani ethi akakhoni nokulala usejahe nje ukuthi ngabe kuyasa kwenzeka izinto sibuka umhlaba wonke izwe lonke ukuthi siyathandana ngijabula ngithi nje ngifuna nje lento ngizoposta nako kuma social media angibone nalo wangiphoxa ukuthi impilo yami iyaqhubeka ayedamane lokho efona ngaze ngalala ngabo 3 ekseni ngathi ayesengicela ukulala manje ngoba ngiyozela ngizolokhu ngiqhaphazela phambi kwabantu beze bethi abantu bakini ayikushuthi ivila lamakoti lo ulala emini ngalala ngabo 3
ngo-5 ekuseni ngavusa ikholi yakhe. Wangibuza ukuthi sengiready yini, ngathi yo bengisalele. Wathi awusalele ngalesikhathi, ngathi hawu benginje angilalanga nje ngizumekile nami. Hayi ngavuka-ke lapho ngigeze ngilungise, bakhona vele be-catering bayapheka nabo abomndeni, odadewethu bomndeni bayaphithizela la, kuyaphithizela nje. Sefikile nomuntu ozongenza i-makeup, bama-makeup, iy'nwele ngiyenziwa kuhle kumnandi. Ulokhu efona nje, efona engibuza ukuthi ngithi hayi manje sengenza ubuso-ke manje ney'nwele ekhanda. It's okay, nabo-ke sebelungele ukuphuma. Kuthe nje ngabo-9, umlisa manje hayi akasemandla ekufoneni njengoba ade fona. Awu sengiyaxakeka manje ukuthi ngoba ifuna ngabe la esengifonela khona ngitshela ukuthi basendleleni-ke manje. Hawu sekuyimina manje sengifona, awu senikuphi? Athi hayi sendleleni, akasenjengoba kade enaleli sasasa leli sisendleleni. Hayi okay, ngibe nalokho nje kodwa ngithi hayi mhlawumbe usethukile phela manje ukuthi uzohlangana nomndeni wasekhaya, abafowethu umndeni, abobaba, ubaba wami nobaba nobhuti bami nabomndeni nabami ngizalwa nabo esiswini. Kusho ukuthi uthukile manje, yasaba ukuthi uzosukela umnumzane emzini wakhe. Hayi nginganaki, phinde futhi sekulokhu kuyimina esengifona sishawa u-9 udlule, 10, 11, 12. Hayi bo, fuze ngabe sekukhona okunyakazayo manje. O-12 yizikhathi phela zokufika kwabantu basemzini. Fuze ngabe mhlambe ziyaqhamuka imoto lapha esikhaleni sendaweni yasemakhaya-ke. Hayi lutho 12, hayi o-1 phela manje. Hayi fuze ngabe nje ziyakhala manje, o-DJ iyasha ingoma laphayana, kumnandi yonke into. Lutho umlisa, ayi mengithi ngiyaqala ngiyamfonela, alisangeni ucingo lwakhe. Hawu besishaya u-2, ngithi hayi mhlawumbe bahamba endaweni elahla i-network, mhlawumbe ake ngilinde kancane. Ngiphinde futhi lutho, ngithi hayi ngiduduze futhi ake ngiphinde ngithule. Hayi ngiphinde futhi ngiyazama koshaya u-2 manje. Hayi mengithi ngiyafona voicemail, yo angisazi-ke manje ngifonela usisi wakhe wabe nginane number kasisi wakhe-ke, uyena umuntu ebengixhumana naye kubo futhi omunye ngaphandle kwakhe. Ngoba wathi wanginikeza inamba kasisi wakhe ukuthi mengabe ukuthi mhlawumbe uba nenkinga noma mhlawumbe mina ngoba kuyenzeka ukuthi nithi niyahamba kuginqika imoto endleleni ngishone mina, awazwa noma awunayo neyodwa inamba yomuntu wasekhaya, ngcono ukunikeza inamba kasisi wami ozoxhumana naye nje. Besixhumana-ke nosisi wakhe-ke sixoxa nje ku-right. Nawe usisi wakhe mengithi ngiyamfonela ayisangene kasisi wakhe. Hayi ngangasazi-ke manje. 1, angazi kubo kwalomuntu, ngazi ukuthi nje usendaweni ethile kubo kwesinye isifunda khona la eShowe, kodwa iShowe likhulu njengoba wazi noMpangeni bakhulu, njengoba wazi noSoweto inkulu iSoweto, awazi ukuthi uzomcinga phi lo muntu. Ngixhumana ngeincingo, wazi emqasheni wakhe kuphela la benixhumana, ngoba bangasikhathi eside sidibene naye, sathandana sazwana, ngakhulela kwaba nalezi zethembiso lezi kanje. Angazi mengathiwa ngiyasuka ngithi ngiyemqasheni wakhe, kubo angazi ukuthi ngizomtholaphi. Yo kwaba inkinga. Umama uyabuza manje, bayabuza manje bonke abantu, bathi sebekuphi? Angisazi-ke manje ngizophendula ngithini. Yo angisazi ukuthi ngizophendula ngithini, but ngabiza omunye usisi wami osemndenini engimthembayo, ngathi kwenzakala inkinga phela la. Angisamtholi lo muntu efonini. And nodadewabo usisi wakhe angisamtholi efonini. Angisayazi-ke mina ngizoyithini lento nakubazali la abantu abagcwele igceke ngizobathini, umndeni nabangani abangangifiseli okuhle ngizobathini-ke bona, ngizobathini abangangifiseli okuhle nasendaweni. Oh no, sisi wami-ke naye vele nje amelwe ingqondo straight. Sevele ethi hayi ayikho into esizoyenza, asife kanye sitshele umama. Ngimbiza umama, ngimhlalise phansi, amtshele usisi wami ukuthi ayisangeni ingcingo zalabantu. Umama asiqedanga, wavele wakhushukelwa ushukela.
wawa phansi vele unawo ushukela udla amaphilisi kashukela wavele waquleka straight. Hayi ke enye inkinga ke manje phezulu kwezinye inkinga kubani osezotshela ubaba phela bengithembe umama njengoba ngitshela umama nje uyena engimthembile ukuthi uyena ozohamba uyothethiswa ubaba lapha nabo obhuti bami. Asazi ke manje ukuthi sizothini kusho ukuthi sekufuneka aqonde yithi straight ubaba. Kwayenzeka enye inkinga sekutatazela nomama manje siphuthunyiswa esibhedlela uthulile ulekile manje sesiphuthumisa nesibhedlela ngapha kufanele kutshela ubaba ke nabafowethu ukuthi kwenzakaleni ke manje. Omunye ubhuti wami amphuthumise ke esibhedlela mina kufanele ngisale kukhulunywe le ndaba le. Ngiyathanda ukumphuthumisa umama esibhedlela kodwa ayikho into engizoyenza inhliziyo yami ibhlungu sengilimele kaningi ubhlungu phezulu kobunye ubhlungu. Kumele ukuthi ngisale ngibhekana nalenkinga la nobaba nabafowabo nabafowethu. Ahamhambise ke ubhuti wami omunye ngemoto esibhedlela nomunye usisi wami abanye usisi bami abawu2 basemndenini bamhambise. Ngisale ke nomunye umama wasemndenini nosisi wami la simtshene lenkinga le. Kube uyena okwazi ukuthi abize ubaba amtshele nabafowethu ubaba emakhaya ke baphatha izagila abobaba bethu kakhulukazi nje mekusuke kuyimicimbi kanje basuke bephethe izagila zabo siphuma sisuka isagila esandleni kubaba tshela ukuthi angazi washaya kangaka ngisagila phansi ubona ukuthi kushuthi kahle kahle futhi abe lesagila siqhuma enyameni kumina lokhu kucasuka kwakho ukukhiphela phansi angazi eshaya phansi ngesagila ethi kangaka wena ngane ungiphoxa kangaka ungibukanisa nomndeni ungiphoxa emndenini kangaka ungibukanisa nomphakathi nabantu bendawo nomakhelwane ngikhathele wena kahle kahle nje wayethi angiqoqe imitholo yami ngalelo langa ngihambe ethi ngikhuluma nje kuyimanje sengizofelwa unkosikazi ngenxa yakho yalamangakho kanti mengabe ungalotsholiwe kunani sasikade sitheni thina ngoba bekwanele ngaloko okucala ukuthi ukhulelwe ingane yaphikwa waqamba amanga lo mfana wangeza ukuzohlawula bekunani ukuthi nje uhlale ungalotsholiwe kunokunalamanga la ozoleli ihlazo ozongifaka kulona nami ngiyeza ukuthi inakho icounseling ngiyayidinga ngangizwe ukuthi ngiyayidinga ngangiphithene engqondweni yami ngiphithene wangisho baba nabafowethu ngapha bayangisho kwaphela 3 days ngingadli kaze ngadla ngo-day 4 sengizacile ngingaka umama ke yena wa-admit esibhedlela for 2 days wabuya ngosuku lwesithathu engazi ukuthi kwenzakaleni. Wafike ke mefika ke samchazela wathi uyakhumbula ukuthi bekade siqala indaba kodwa emveni kwalokho akazange ukuthi kwenzakaleni uye waphaphama esibhedlela ngoba bamtshela ngesibhedlela bengiyombona esibhedlela ngimtshela ngamlinda ukuthi azafike ekhaya ngamtshela ke ukudla kwakuphekiwe omakhelwane umndeni umphakathi ukudla kwakuphekiwe sakuphakela abantu konke utshwala iphuzo amadrinki utshwala kwakukhona ngangasafithi ngisho ukubona kodwa kwakho kwakulungiselwe ukuthi kuzohlinzekwa ngakho abantu sanikeza omakhelwane sanikeza imindeni abangane zihlobo wonke umuntu wayehamba ephethe isikhaftini wonke umuntu sabaphakela sathi abathathe iphuzo behambe nakho ngoba asazi sizokwenzani asisazi. Ngaphoxeka ngalendlela le ngangokuthi ngangisaba ngisho ukuphuma eminyango ngangihlezi ngiyivalele endlini kwaphela iviki ngizivalele endlini wazathi umama uyozivalela endlini koze kube yinini phuma ubhekane nesimo sakho kumele ukuthi ubhekane naso. Ngaphuma ngasho kodwa ngathi izinto ezenzekalayo empilweni yami kwakukungiqinisa sengingamelana nanoma isiphi isimo ngiphoxakele yabo umuntu wesilisa ngithanda ukuntshela khona abantu besifazane uma uthanda umuntu nawe umuntu wesilisa futhi kuyafana uma uthanda umuntu ungangeni ngenhliziyo othandweni shiya isikhalo esikhulu esingaka sokuphoxeka ungakhuluma mhlambe ngomuntu osushadile naye usungamthemba usushadile naye ngoba usuze wafika emshadweni angisho nawe ukuthi mthemba kodwa nje ungamthemba ngoba ukhombisile ukuthi uyakuthanda lowo muntu uthembakele senzena nqamla intambo nafika ngale kodwa nje umuntu enisasemjolweni naye oshiya isikhali singaka sokuphoxa ukuthi kusengenzeka noma yini ungangeni ngenhliziyo
othandweni ungalingi ngoba sizokungcwaba mina mhlambe kwafanele ukuthi ngicwatshe ngalolu suku kodwa ngoNkulunkulu ngaphila uGayi ke nosisi wakhe kuze kube manje angazi kwenzakalani ngeimpilo zabo lokhu nje kusho ukuthi bashintsha kwayinamba zabo ilokhu nje sagcinana ngalolu suku uma ngabe sengizwa ke ngomunye ngahlangana naye kuFacebook ngamthola ukuthi ungwakuleyo ndawo leyo ngizwa kuthiwa engathi uGayi wayishadile wenza yonke lento nje unomfazi emakhaya angimazi ukuthi wayicabangani noma umfazi wakhe wathi memtshela ukuthi uzolobola unkosikazi wesibili mina akangitsheli njalo ukuthi ushadile acele kimi asho ukuthi ngiyakuthanda ngilindele ukuthi ngaba unkosikazi wesibili maybe umfazi akavumanga ngoba wayenganginiki nje inamba zabantu bakubo ngoba kufuneka ukuthi anginike zonke neka mama wakhe yabo umndeni nje wonke umuntu even nomngani wakhe abangani bakhe omakhelwane wayenganginikeza kusho ukuthi usisi wakhe babethembana ukuthi babezoqhubela lamanyala abo mina ngisho ukuthi ngangizotshelwa after malobolo ukuthi uyongena esithenjini kwangeke kusabikho ukuqhela sekwenzeka le yonke le yanto le yanyakanyaka leliya dili lele lizobe lenzeke ekhaya sekwazi ukuthi ngilotsholiwe lo beyabuhle lapha lo beyakwangeke kusabalula ukuthi ngithi ngiyamshiya shuthi nje unkosikazi mhlambe waya lapha yakho wathi ngizomlaya lo ngifuna aphoxeke ngosuku lokugcina ayitshela ukuthi uhlakaniphile ngiyamxolela kokunye ngoba ngiyabona ukuthi mhlambe kwaba khona nezibopho zemithi ngiyathakathwa phela la eminyango shuthi nje unkosikazi wayibophela ngendlela ayibophela ngayo ngiyamxolela ngoba mhlambe wayengazenzi naye uGayi wayethanda yena wayakhombisa ukuthi uyangithanda wakhombisa ngoba ezinye zezinto zayikhokhelwa uyena ama-attire nje nganginaye wakhokha iring wangikhombisa ukhokhe yonke into iring wangikhombisa ngisho iprice yayo wangikhombisa akukho okungamanga kokwakwenza akukho indaba yabasekugcineni ngosuku lokugcina yenzeke nini lento ma sengina 5 years yenzekile yebo 2021 or 2020 2020 be December or January beku December phela lapha izinto zenzeka khona kakhulu abantu babebonisile lapho khona imicimbi isukuyenzeka khona abantu abaningi bayathanda ukwenza imicimbi ngoDecember imembeso imshado amalobolo yabo nje uma ungabe umuntu wesifazane unoGayi wakho esebenze right khohlwa iyona nyanga leyo izinto ezenzeka ngayo bayolobola bonje baku December bayalobola baqala abanye nge16 ngalowo ma date lawo mina kwakumhla ka16 iyona ama date lawo impela okubhizi ngawo ucaca ngawo ukuthi umuntu uyakuthatha kulotsholwa ngawo kwembeswa ngayo kushadwa ngayo yona nyanga nje impela ethandwa abantu kakhulu ebhizi leyo into enifana nalezi imemulo yenzeka ngazo lezi nyanga nabantu bebuyile emakhaya bese emaholidini yaxolisa ma sekulungile sekanele ku right ngixolile kwayimina afuneka ukuthi ngixolele kwayimina kuqala before hayi sengaxolisa inhliziyo yami mara ngiyakubona ma ngamehlo wakho ukuthi umuntu wesilisa umfuni ngimfuni ngimthembi ngisamthembi abekho right la bantu laba bayakwenza umuntu ekuthathe right umuhle kimi ukhuluphela uright agcina sekwenza usuzacile uphuma usungaseyona lento ayekufica uyiyona yabo umuntu wesilisa nje uthando liyahlukumezana ngcono ukuyiphilela impilo yakho hlezi uhappy ujabulile uyazi ukuthi stress onaso uma ungenayo imali stress semali nestress sokuthi ngixabene mhlawumbe nosibani futhi into edlulayo leyo kunalesi stress sala endlini sinzima lesala endlini ayisinzima futhi ngiyakubona ma ukuthi ukhale kakhulu yazi
Yeah. ukhale kakhulu ma ngiyakubona ukhale kakhulu Sengi-right ke manje hayi ngihilile ngi-right ukuthi phela ngoba ngiyixoxa iyavuka enhlizweni iyavuka ngoba ngiyixoxa iyavuka iyabuya ma I just want to say ukuthi yazi umuhle and I don't know why ukuthi umuntu kumele ayenze into nje understand ngizocabanga ukuthi mhlambe ubuthakathi or something ubuthakathi maybe khona omunye umuntu ekini angafuni ukuthi wena ushade maybe kuhlangene komndeni naye njengoba ngisho ukuthi ube nonkosikazi ya unkosikazi impela ngayivala kusho ukuthi kwasekuhlangana kanje nokomndeni emndenini vele abantu bahlale bengasifisela okuhle kancane emndenini nifiselana okuhle kancane emndenini uzoba khona nje umuntu ozophilela ukuthi ufuna ukunyomfa izinto zelunga lomndeni elihanjelwa kahle uzofuna ukuhlala efaka unyawo ona ngaso sonke isikhathi kodwa nonkosikazi ngiyamsola kakhulu wayingathandanga kushuthi wathi nje uzongilaya uzosilaya ngizolayeka ngiyacabanga ukuthi lento le yenzakale kayi2 kusho ukuthi manje noma maybe umhlambe ayi ngeke ngisaza umuntu wesilisa hayi ngeke ngisakhohliseka okwesithathu wathi yabo nje manje ufuna ukukushada ongazi ukuthi uyangixina ngempela ngathi angikhulumi lutho wena angiboni nje ngoba usuzowathela esangweni amalobolo uzubatshele futhi angisafune lutho ini ngabona ngabakhongi bakho ngibone ngawe usegate esangweni ekhaya ukhuleka ukulindeleke lokho ukuthi anizoqala nidle nimukeleke nithole iphuzo ini kufanele siqale siye edrobheni sikwazi ukunihlinzeka ukuthi niphekele nenzele ini yonke lento le ngoba angisathembi lutho sengingabona nje ukuthi angitsheni umuntu ekhaya kuba ukwazi kwami kuze mengiphoxeke mina futhi angeke ngize ngingene ngenhliziyo ngiyolindela ukuthi kungenzeka kungenzeki sengabume ukuthi uyimisele ngempela ngami ngizobona ngawo ngoba uma esangweni ekhaya because ngonto engayixoxela umuntu le engayisho ekhaya leyo yebo ma ngiyacabanga ukuthi khona manje ubaba nabo malume ngeke bakuthembe anymore. I mean this thing happened twice abasangithembi shem noma ungabuye ukuthi khona omunye umuntu ekhaya engasathembakeli enamanga yini lenza ukuthi ngize ngifuna ukuqamba amanga nje nababuza lokho ukuthi kungani kodwa ke sebeyathanda ukuxola manje kule 5 years sebeyaxola mawukhuluma nabo uba explainela ukuthi kwenzeke into eso labantu laba vele bengithandana nabo but abazange bayakuthemba yeah sebeqala manje ukusho ngoba bayazi nabo ukuthi khona lento yokuthakatha khona lento yokungafiselana okuhle emndenini yeah sebeqala manje ukubona nabo ngoba siyakholelwa into mhlawumbe mebephuma bebheka mhlawumbe bayakuthola ukuthi kwakuyinto eyenziwa yeah bayakuthola ukuthi into eyenziwa so sebethanda ukukamukela bayaxola ke ingakho ngathi bathanda ukuxola ngoba sebayitholela bona ukuthi into eyenziwa I hope ukuthi I'm sure bazobona le video le and yeah bazoyibona ngoba sengizile ngeza la bazothola and I hope ukuthi bakuxolela hayi abazali bakho kuphela mara noba abomalume futhi yeah abomalume phela umshano akaconsi phansi komalume umshano akaconsi phansi wena nabo babelekelela kakhulu umalume uyangithanda umalume bengithanda kakhulu waphoxeka naye kakhulu waphoxeka but ke sekulungile bazobona ukuthi kwenzakaleni bayabona nabo ngeke ngize la ngizoqamba amanga futhi
Yeah. ngizokhipha okungaphakathi kimi. Yazi ngiyakubheka yena ngiyabona ukuthi uzobuhlungu ma. And mina ngishadile besikhuluma earlier on ukuthi ngishada umZulu. Yeah. And mangibheka ipain lakho ngiyacabanga ukuthi if I didn't go there ngiyokhipha malobole show up how much it was gonna hurt izwisa umfazi wami ubuhlungu bezombulala inhliziyo lento le because ngimthandile ngamtshela ukuthi ngiyamthanda ngabe ngamtshela ukuthi yebo yazi ngifuna ukukushada ngaze ngabhala iletter ngiyayibhalela bomalume ngibhalela kwaZulu ukuthi lo muntu lo ngiyamthanda and lo muntu lo ngifuna ukumshada ngakhuluma nabo malume gather everyone nje naye wabatshela abomalume nabogogo batshela abanye bomalume basuka nani bapakisha amabheke ukuthi yeshe emshadweni mabafika le wonke umuntu ukhona iDJ khona yonke into ikhona mangiqeda mina ngifike awufike ukudla kukhona i-catering bizwe ne-catering akupheka ngisho ukupheka abasekhaya bavele baqasha i-catering cabanga ukuthi imalini bezombulala inhliziyo lento ecabanga leyo mali leyo egqitshiwe angazi noma ngizothi ifakwe olwandle yahamba nolwandle ayisophindi ibuye ngithi ifakwe emfuleni ngcono ulwandle like libuye liphinde libuye isinto ifakwe emanzini emfuleni ohambayo ogcwele omkhulu uthukela yahamba nothukela sazi ayo iphonsaphi yazi mina the time senze umembezo bababela ukuthi bahlaba inkomo bahlatshwe inkomo basitshela ukuthi indlela babejabule ngayo abanemukela ngayo yebo basitshela ukuthi kumele sifike a day before so ngiyaqabanga ukuthi maybe mhlambe babasawu ukuthi anti phela nisuka kude anti mhlambe nafike na book ihotel ngale ngiyayibona lento le so nisuka kude manje mangabe nanizothi umembeso namhlanje nisuke namhlanje nanizogcina nifika athumbuke nisuka manje kufuna niyofika ntambama late seyidlulile isikhathi semcimbi yafuna nifike namhlanje ntambama nizovuka ekseni ke nihambe niyombesa so nabantwana bangeke boyi2 bawu2 abafana umfana nentombazana ngicela ukuthi uthandaze for le ntombazana ukuthi kungenzeki lento ayinto engihlale ngimtshela yona nje hlala ngimtshela ukuthi ingane yami abafana babaleki abafana bazokushiya uhoxokile ulimele umumbi kade umuhle bekushiya uzacile ungamathambo kade ukhuluphela ungabajahi funda futhi ukulindele empilweni ukuthi uzoshada ungakunakhuzela umshado ithina kwagcina ngathi kwakubheka ukuthi mesikhulisa sikhulisela ukuthi sizolotshola thina manje sibheka ukuthi nina nifunde niqede nisebenze nithenga imoto nisithathe ngeimoto nisime ngithi ngifuna ukuya lapha ungihambise mase ufuna ukuthi ungilande ungakhele umuzi omuhle omkhulu nje ungasajahi lento umuntu wesilisa bayabulalana thela ngesifo uzokhetha ngamantombazana awuzukuba nokuthula nje empilweni yakho yabona nje yonke lento ungayijahi ungabi nandaba nalento wena nje funa nje ikusasa lakho funa ikusasa lakho uma ngabe uNkulunkulu ekubekela ubambo lwakho luzofika noma yinini noma ikanjani lizofika ungajahi ngoba uyabona ukuthi mina ngikhulisa kanzima kanjani ngoba sajaha siqa umthetho yabazali bethu sajaha abafana ayi abasifuni banaqiniso bengicela futhi ma ukuthi ukhuluma lo mfana lo ukuthi angayenzi hayi loyo ke ngiye ngimnikele komalume bakhe ngimnikela komalume bakhe nomkhulu wakhe ukuthi bamkhulise ngoba yena umfana ngezinto zobufana nami futhi kodwa ngiyakhuluma lokho njengomzali njengomama kodwa nje kahle kuba indoda ukufundiswa umalume bakhe nomkhulu wakhe bengisho ukuthi ukhulume naye azokhona ukunderstand yazi sometimes yebo abomalume bazokhuluma naye vele but ukhulume naye azokhona ukubona ukuthi uzwe ubuhlungu kangakanani
angazwisi iy'ngane zabantu yabona. hlezi ngimtshela Because noma angakhuluma nabo malume yes bazomtshela ukuthi hey uyindoda nani Hey. mara wena njengomama ukhuluma naye bakhona vele abamtshela njalo ukuthi thina abafowabo abanye abadala kunamhlanje bakosisi bami bamtshela ukuthi uyindoda kumele ukuthi abe nezintombi ngiyathetha mina ngiyathetha ngiyangifuna ukuthi ena ajole angifuni ahethe ingane zabantu kubhlungu uhetha uhetheke othandweni kubhlungu ngiyayazi angifuni ahambe eqoqa ehethe ingane zabantu ufuna ngoba ekhaya siyakholwa ufuna ahambe ngokukholwa aqonde endleleni ngoba manje futhi kuyahanjwa emhlabeni ngesikufihle lokho uNkulunkulu engamthatha emngaka uzofika phambi kwaNkulunkulu esenesibazi sokuthi yena ubesejole emncane kangaka uzofika nesibazi sokuthi ubesejole kumnandi kuba isilima hlezi sibabuka abantu abafana abasiphathe kahle nabanye isikhule nabo bebengaqonywa bengajoli inhlobo bafunda baqeda izikole abanye baya ema university abanye bathi mebeqeda umatric baba nenhlanhla bathola imisebenzi enkampanini eziright bashada namanje bahleze emshadweni yabo abazoni ilima laba abagijimisa imjolo isikhathi esiningi abaphumeleli abaphuma bagcina ngakho ukudlala izingane zabantu ukudlala ngeingane zabantu umuntu akhulelisa shiya kanjalo egcine nje umuntu impilo yakhe ungayazi ukuthi ime kanjani kanti awusona isilima mengabe umfana ungagijimisa amantombazana ungayiqala kwayiqala nje lento omjolo uyiqala ngesikhathi sakho usubona ukuthi ayisewu right iki sola ukuthi umuntu nje uthe mayiqala into omjolo wayiqala nalomuntu futhi washada yena namanje uhlezi emshadweni wakhe right ngiyabonga thank you for opening up I hope this conversation ikwenza ukuthi ufile ngcono yabona ngizizwa nje ngikhulekile ngiright ngathi khona umthwalo osukile emahlombe ube right ma ngiyabonga as much as khona ezinye izinto zokuzwisa ubuhlungu khona abanye abantu ngeke ubaxolele but bengifuna ukuthi yazi uzoba right ma ithembo likhona and uNkulunkulu naye ukhona uyakuthanda and ngicela ukuthi ube right ma ngiyabonga kakhulu izeluleko zakho zisho likhulu kumina ziyayithola indawo enhlizweni yami ngiyabonga ma